أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله عيسى عبد الله Cela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Uyokhuluma ingilozi itshela uMaria ukuthi imiracle yokuqala uJesu azoyenza ukuthi uyokhuluma esembelekweni, uyokhuluma nabantu esembelekweni. Allahu Akbar. Futhi uyokhuluma kubantu esembelekweni. Allahu Akbar. Fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Futhi esekhulile uyokuba omunye wabalungile. AmaKristu athini? Athi imiracle yokuqala, isimanga sokuqala esenziwa uJesu noma uYeshua yini? Waphendula amanzi wawenza iwayini. Ha! Into engabuthini nokubuthinta utshwala. Aphendula amanzi wawenza iwayini, abantu baphuza badakwa. Ilento enisitshela yona leyo. Konje vele iBhayibheli liyavuma vele ukuthi phuzani nidakwe nihlanze niwe. Lalela-ke. uJesu owenza lokho. Owayengesona isithunywa sika Allah. uYeshua, uIsa akazange akwenze lokho. Ngoba wayengesona isidakwa. uAllah uthi kuzo zonke ithunywa zakhe asikho isidakwa. So the first miracle uAllah asitshela ngayo kuQuran uthi uyokhuluma esembelekweni, efika emhlabeni uyokhuluma. Lalela-ke, ngokunika ubufakazi ukuthi ngempela wathi efika emhlabeni wenze njani? Wakhuluma. Allahu Akbar. Suratul Maryam, surah number 19. Allahu Akbar. Surah number 19, chapter 19 of the Holy Quran, verse 24. Surah chapter 19, verse 24. Lalela-ke ukuthi Allah uthini? Bismillahirrahmanirrahim. Wallah uthi fanadaha min tahtiha. Allahu Akbar. Lalela-ke. Wayesembiza ngaphansi kwakhe. Ubani lo? uYeshua uqeda ukufika emhlabeni, uqeda ukuphuma kwigqe. Manje uqeda ukuphuma kuekhekheni likama wakhe, uqeda ukuphuma kwimemozi, uqeda ukuphuma kwibiscuit. Yingakho ngikhuluma kanje ngoba ngifuna ukuthi uzwe kahle wena uthi uJesu uNkulunkulu, ukuthi kukhulunywa ngani la. Yingani thina amaSulumane sithi uJesu akuyena uNkulunkulu? Uthi Allah wakhuluma. Fanadaha min tahtiha. Wakhuluma, uma wakhe umile yena, uqeda ukuphuma kwigqe, ungaphansi kama wakhe. Lalela ukuthi wakhuluma wathini? Imiracle yokuqala kaYeshua, hayi yokuphendula amanzi awenza iwayini. uJesu lo yakuyena uYeshua. Allah tahzani. Allahu Akbar. Uthini? Ungabi lusizi. Ungabi lusizi, ungakhathazeki. Qad jala rabbuka tahtaki sariya. Allahu Akbar. Ungabi lusizi, inkosi yakho iveze umfudlana ngaphambi kwakho. Inkosi yakho iveze ini? Umfudlana ngaphambi kwakho.
ukhuluma umntwana oqeda ukufika emhlabeni. Right? 25. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. Nyakazisa-ke isiqu sesundu size ngakuwe. Ubambelele esihlahleni sesundu, uthini umntanakhe? Sinyakazise isihlahla leso size ngakuwe, sizokwehlisela phezu kwakho amasundu avuthiwe nasemasha. Kusho umntwana oqeda ukufika emhlabeni, amasundu avuthiwe nasemasha. Allahu akbar, Allahu akbar. 26. Fakuli washrabi, ngakho-ke yidla uphuze. Allahu akbar. Fakuli washrabi waqarri aynan. Allahu akbar. Upholise amehlo. Allahu akbar. فإنما ترين من البشر أحدا. Lapho-ke ubona umuntu ubokuthi kuye, faquli inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Allahu akbar. Ngempela ngifungile ukuzila kolungileyo, ngakho-ke angizukukhulumisa muntu namhlanje. uMaria utshelwa indodana yakhe uIsa, indodana yakhe eqeda ukufika emhlabeni. Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Akekho onamandla ngaphezu ka-Allah subhanahu wa ta'ala. Wena-ke usathi uJesu uNkulunkulu, walala wasala wavuka wayisola. Wake up before it's too late. Thatha lento ayinabungozi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle ka-Allah. Akekho onelungelo lokukhonza ngaphandle kwakhe. uMuhammad sallallahu alaihi wasallam isithunywa sakhe sokugcina. Wa akhir dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.